Let's stay with politics now. The leader of the All African Alliance movement, Sophonia Tsekedi, has announced that the party is no longer working with the Umkhonto weSizwe party. Now, Tsekedi says the decision comes after deep introspection, looking at the two parties and their respective political views. Now, earlier this year, the AAAM publicly announced its endorsement of the MK party. Selikhethe ukuzikhipha ekubeni ingxenye yeqembu lomkhonto weSizwe iqembu All African Alliance Movement kulandela ukuphambana ngokwemibono kwezepolitiki. Lokhu kuletheke ukudideka kwabaningi njengoba leli qembu lamemezela ukweseka iMK ngenkathi kuqhubeka ukhetho. Ngemva kwalokho lase libonakala ligqiqa izinkantolo kulandela umzamo ongaphumelelanga womkhonto weSizwe wokukhipha amagama amalunga leli qembu ohlwini lwabantu abazovotela ngokhetho lukazwelonke nolwezifundazwe olwabanjwa kuMbasa wangonyaka odlule. Leli qembu lithi lihlale phansi lacubungula umthethosisekelo weqembu lomkhonto weSizwe nelibona ungahambisani inhlobo nenqubomgomo yalo. Umholi waleli qembu ubese enxusa amalunga alo ukuba angadideki ngalesi senzo futhi abuyele okuseqenjini abebekulo ngaphambi kokuhlangana nomkhonto weSizwe. Iqembu lomkhonto weSizwe lisathule ngalolu daba njengoba kungabonakali ngisho isitatimende esisodwa mayelana nokugqabuka kwefindo lomshado phakathi kwabo ne-AAAM. Kusenjalo kanti leli qembu liphansi phezulu nomshado walo omusha phakathi komholi we-African Transformation Movement umnumzane uVuyo Zungula njengoba-ke bebonakala beyisithupha ugwayini. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu.